Usakhungathekile umndeni wowesifazane waseNazaretha ePinetown nokutholakala ukuthi ubulawe yisoka lakhe elingumakhelwane ngoMgqibelo. Maqede lahlala nesidumbu sakhe ubusuku bonke. Amalungu omndeni enkosazane Nokwazi Msana oneminyaka ngo-39 asadidekile njengoba isidumbu sakhe sitholakala endlini yesoka lakhe ekubeni bekwaziwa ukuthi ubudlelwane noma-ke buhle ubudlelwane bakhe nomnumzane Chris Miezer. Ilungu lomndeni elicele ukungadalulwa lithi lezi zithandani zagcina ukubonakala ngoMgqibelo ebusuku sezindlini kaMiezer esegcekeni lakubo. Bafika bavulela phezulu umsakazo ngoba vele ke bekuwuMgqibelo, akekho umuntu oxwayile ngomsindo womsakazo kwaze seyinto ke eyenzekayo emalokishini. Kasazi noma inhloso yomsakazo okhalela phezulu bekuwukuthi ke singeze ukuthi kukhona ke okwenzekayo. Kusho ke leli ilungu lithe ekuseni kabazange baxwaye uma lezi zithandani zingavuki njengoba ke bezijwayele vele ukuvuka emini uma ke bezilala ebusuku kakhulu. Umalume obekhona uthi akazange kanaka ukuthi kuvaliwe endlini kaMsolwa futhi ke bebengabonakali ngoba ke bebenza into ke abebeyijwayele. Kuthe-ke ngabo-3 ntambama kwafika kunina wengane kaMiezer asekahlukana naye ehamba noMiezer nomunye kumngani kanina wengane. Unina wengane uceleke umalume kamufi ukuba ke bayokhulumela emjondolo kaMiezer. Wafike wavula isicapha basithela ke phezu kwesidumbu sikaNokwazi siyinqunu phezu kombhede. Kusho ke leli ilungu kuthi unina wengane kaMiezer utheke utshele ngomsolo ukuthi ucela ayomelekelela usebuleleka intombi yakhe ufuna ukuyobikela kumndeni wayo. Isidumbu sakhe besiqala ukuvuvukala kodwa kusixakile ukuthi besinqunu. Bekubonakala sengathi unhlenyiwe ngoba ke ubenomaka wokuvuvuka emqaleni. Kusho ke leli ilungu uthi konke lokhu kubashiyeke banemibuzo engaphendulekile ngoba ke bebengakaze bezwe noma ke babone umufi nomsolwa ke behlukumezana futhi kuNokwazi ubengakaze ke abazise ukuthi uMiezer ubuye kamhlukumeze. Abakubo kaMsolwa bangomakhelwane esiphilisana kahle kakhulu nabo ngoba ke uma kunento ebaphelele bayakwazi ke nokunana lapha ekhaya futhi ke bathi besikhululekile ukwenza okufanayo. Kuyasimangaza nje ukuthi ke bethanda nesikhathi eside kangaka yini le ababeyibangile iholele kulesi sigameko. Manje sesobhekana kanjani njengemndeni njengoba ke sihlukaniswe ucingo kubalisa-ke leli ilungu. Kuthiwa-ke ngemva kokutholakala kwesidumbu sikaNokwazi kubizwa amaphoyisa. uMiezer waboshela-ke khona lapho. Okhuluma amaphoyisa weZonatali Constable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukuthi kunecala lokubulala elibekwe uMiezer. Uthe uvelile enkantolo yemantshi yasePinetown ngoLwesibili kulinde ukuba kabuyele ngesonto elizayo eyofaka isicelo sebheyili. Mina ngiyongana kwethu ofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba.